Lo mgwaqo buqele imigodi eminingi manje usesimweni esihle. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule isikhungo esibhekele imigwaqo kuleli iSanral besilokhu sivala imigodi emgwaqeni N12 onqamule ePotchefstroom, Klerksdorp kanye naseWolmaranstad. Usuphothulilwe ke umsebenzi ePotchefstroom naseKlerksdorp kanti sekusele nje ukuthi kufakwe izimpawu. Kanti uzophothulwa maduze umsebenzi eWolmaranstad. Manje isinyathelo esikhulu ukuvala imigodi kuyo yonke imigwaqo yezwe. I'm rolling out a national project, and this project will be rolled out throughout the country, working with municipalities. Potholes will be closed. I'm going to take the money that we have been allocating and use it to close these potholes. Abashayeli besimoto bajabule kakhulu. We just want to say thank to Sanral for fixing the road for now. It's very easy for us. Kuwabheda kakhulu kuhamba lapho khona ungana potholes because potholes kuyinto le isihlukubeza. Ngokusho kweSanral okwamanje isisebenzise imali ebalelwe izigidini eziyishumi zamarandi emalini ezigidi ezingama-22 ebikhishela umsebenzi wokulungisa umgwaqo ongama-kilometer ngo-1.6 eWolmaranstad. Okay, the work that have been done, we've in situ recycle 150 millimeters with the material that was there, and we stabilize it with a cement. And then afterwards, we put a 60 millimeter BTB layer on top of that. That's the surfacing you're currently seeing there. And then the last layer, we will start on the 7th of July with the final surfacing of a 40 millimeter asphalt overlay and do the road marking. Umkhankaso obuhlelwe kaMbalula wokuxhumana nomphakathi eWolmaranstad usheshe wavalwa ngesikhathi kuqubuka umsindo.